Thokozani bantwana bedlozi, thokozani. Abangena abantu. Abangena abantu. Abangena abantu mabefika ku-10 sizococa nje kancane ngizazi-introduce. Thokozani bantwana bedlozi, thokozani. Ningamangali noma bese niyathuka ukuthi kuvela ubuso obungajwayelekile. Cha, ngithunywe ngomkhulu indaba ezithi athi ngizokhuluma nabantu bese ngiyazi-introduce ukuthi ngubani. Cha, mina ngu-Reabethu mfana umSotho. Ngingumntwana ngisasemncane nami la endleleni kamoya ngisakhula. Yabo. Umkhulu ungicilile kathi ngizoxoxa nje nabantu ke. Angizuphendula amaphupho bantwana bedlozi, kodwa ngizofuna nje ukuthi noma ngi-encourage abantu abasaqala indlela kamoya. Uyabona la endleleni kamoya bantwana bethonga, uma soyithatha le ndlela kuningi okuzokwenzeka, kuningi okuzokulahlekela. Ngisho ukuthini na? Uma suqala uthi usebenzela umoya noma uvuma idlozi, kuzoqala la emndenini khona abantwana bedlozi, kuzoba khona inkulumo. Bakhulume abantu la emndenini, bakhulume abanye bayigxeke le ndlela oyithathayo abantwana bedlozi. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele uyeke ungaqhubeki nendlela yakho kamoya abantwana bedlozi, ngoba nabangani bahambe bakujikele abanye abantwana bedlozi. Lizokukhipha idlozi esiqokweni sabantu. Kungani na? Angithi manje selifuna ukusebenza ngawe, angithi manje selifuna ukuthi likwazi ukuxoxa nawe uwedwa. Yingakho isikhathi esiningi abantu abanemimoya begcina sebefila babalongi abantwana bedlozi. Uthola umuntu abalongi sekehlala yedwa, isizathu ukuthi idlozi lifuna ukuthi li-connect naye lo muntu, likwazi ukuthola i-connection, likwazi ukumthola eyedwa, ngoba mawuphakathi nabantu angeke likwazi ukukhuluma nawe kahle. Yingakho kwesinye isikhathi abanye bathi mabephakathi nabantu noma endaweni egcwele abantu, uthola umuntu agcine sekekhala ngokusindwa kwamahlombe nokugula, nokudonsa ukugula kwabantu. Uyayibona lento enjalo. So ma likhipha esihlokweni, uma ungumuntu ubuthanda ukuthi mawenza izinto uzenze nabangani, ungumuntu mawuthi wenza izinto uthanda ukuthi ube nabantu abaningi, kodwa manje akusakwenzeki lokho, ungathuki bantu mntana edlozi, ungathuki. Kunesizathu idlozi lakho lifuna ukuthi ube wedwa ukuze ukwazi ukuthi li-connect nawe. Nabomndeni mabe sebekhuluma kabi, sebekhuluma izinto noma ngithi sebegxeka, abanye bangaze baze bakugadlele ukuthi uwena uyayithathela indlela kamoya. Nalapho mntana edlozi ungaphela amandla, ungayiki, qhubeka nendlela yakho kamoya.
ngoba abanye khona lapha emndenini balibalekela noma abazange bafuna ukuyithatha le ndlela. So abafuni omunye umuntu ukuthi ayithathe le ndlela mntwana edlozi. Ngimncane ngingumntwana ngingazi lutho. Ngithi nje ngifuna ukuthi umuntu osathatha indlela kamoya hlala wazi ukuthi idlozi lakho linawe, lizokubonisa futhi indlela, lizohamba nawe ulalele wenze lokho elucela kona. Uyabona sibaningi sisasebancane futhi esangena kule ndlela kamoya, kunzima. Abanye abazi ukuthi baqale ngakuphi, abanye abazi ukuthi bayoqeda na ukuyihamba le ndlela. Mangitshele nje iqiniso abantwana bedlozi, ukukhula edlozini akupheli ukukhula edlozini. Siyokhula njalo edlozini. Uyayibona into enjalo. Nayo enye inkinga futhi sibanayo bantwana bedlozi, ikakhulukazi thina la esibasha, ukuzila bantwana bekhehla, ukuzila bantwana bekhehla. Ngifuna nje ikakhulukazi ucansi. Uyabona uma uzohamba indlela kamoya, soyihamba nje kahle nje impela, sikhuluma nje uyihamba impela, kuzofuneka ukuthi uzijwayeze ukuthi uma sokwenza izinto zikamoya ube uhlambulukile emoyeni, ukwenzela ukuthi abantu abadala bazokwazi ukuthola indawo yabo nabo, ukwenzela ukuthi nalento oyicelayo esimeni sedlozi izozwakala ifike kahle. Yingakho-ke abaningi-ke idlozi livala kwasani, livale nomjolo, livale kwasani. Omunye uthola ukuthi nalo muntu bekehlekisana naye akasafuni ukuthi bambathe ndawonye, umzimba usavumi. Kuye ngoba manje idlozi selifuna ukusebenza, selifuna ukuthi ahlambuluke lo muntu, lizokwazi ukuthi limlethele iy'nkulumo bantwana bekhehla. So ungathuki makuba kanjalo, ngoba uma uzila kahle bantwana bedlozi, namaphupho uzowabona, uzowaqonda, uzokwazi ukwenza i-connection. Uyayibona nje indaba yokuzila, ngithanda ukuyifanisa noma kwenza isibonelo ngokuzila like makushoniwe emzini noma ekhaya. Kuyaziwa ukuthi umuntu makeshoniwe esimeni esinjalo kuyahlonishwa ekhaya, lo muntu lo uyahlonishwa, akubanga imisindo, kunezinto ezingenziwa. Yini na isizathu? Isimo leso akuso lo muntu sibucayi, isimo sasekhaya sibucayi. So nawe-ke mntwana edlozi, uma uqala uhamba indlela kamoya, isimo sakho sibucayi. Akumele kube uthola ukuthi uzoba ngumsindo manje uyakwata, unamagqubu, nokuyiphatha akukho kahle. Lokho kuyalikhubaza idlozi, ngoba manje isimo sakho sibucayi ngale ndlela ukuthi kumele uhlale uhlambuluke, kumele uhlale ube ngumuntu. Ngiyangithande-ke umuntu-ke Nkosi yami oyihlekelayo, umuntu wedlozi kakhulu. Yabona amakhehla amaningi njengomkhulu Ndaba Ezithe, Nkosi yami, ujwayele nje ukuyihlekela. Kuye ngoba akumele ubeke izinto, ugcine izinto, ubamba amagqubu uma uhamba indlela kamoya, ngoba izokuphazamisa naye nasemoyeni lento leyo. Ukuphazamiseka kwakho emoyeni kula khona-ke indlela yakho iba delayed, kula khona nedlozi lingazukwazi ukufika lithole indawo yokuhlala. Awucabange nje uma ukwatile imini yonke bowuthukana nje inhlamba, ukwatile yonke into namagqubu nani, uthi amaphupho uzokwazi ukwabona noma ukwakhumbula. Awuyicabange nje lento leyo. Angithi so bantwana bedlozi, ngimncane la endleleni kamoya, ngimncane kakhulu, ngimncane. Baningi nje abantu engifunda kubo, baningi bantwana bedlozi. Enenye into engifune ukuthi kunigqugquzela ngayo,
yekani ukuthi unedlozi elikhulu. Alikho idlozi elincane abantwana bedlozi, ake siyikhulume nje iqiniso, alikho elincane kunelinye. Yebo ngokwamandla ke angeke kulingane, kodwa alikho elincane kunelinye. So ngoba manje abanye sebegcina benga-appreciate amadlozi abo, sebehalela la amanye umunye umuntu noma ahalele isiphiwo somunye umuntu. Sizathu esiphi ukuthi uzwa kuthiwa idlozi elithile likhulu, ugcine wena sowuyeka esakho isiphiwo noma idlozi lakho ungasalinaki. So uzwa umuntu manje sekethi yena ngizokwenza nje isibonelo, uyi-medium, hayibo uyisangoma wena uyisangoma mos, yebo. So must appreciate isiphiwo sethu, usikhulise, ngoba wonke umuntu onesiphiwo kunento idlozi lakhe elizospecialize ngayo. Ngiyakholelwa ukuthi mina akekho umuntu noma ngithi umelaphi okwazi ukulapha konke. Inkolelo yami leyo. Akekho umuntu othi yena ulapha konke. Hayi, mina ngokwami angiyikholela leyo. Ngoba if bokunjalo angicabanga ukuthi izangoma noma abathandazo noma abantu abalaphayo bangaba bangaka, ngoba bengaba babili noma bathathu. Sizathu ukuthi angithi bayakwazi ukulapha konke. Uma ufuna emanzini uzokisa, uma ufuna ukuthi ulashe into ekanje uzokisa. So bokuzoba yini isizathu ukuthi sibe babe bangaka abantu abanesiphiwo? So angikholelwa kuloko mina. So wonke umuntu onesiphiwo kunesizathu sokuthi bakunike leso siphiwo. Idlozi lakho likhona, line speciality la noma ngithi noma kukhona la li-specialize khona. Ngiyayibona. So ungahaleli isiphiwo somunye umuntu. Focusa kwisiphiwo sakho, khulisa isiphiwo sakho lesi singaphakathi. Khulisa lento oyinikiwe. Uphathisiwe phela wena. Uphethwe futhi. Enowazi imfihlo, abantu abadala bakuthembile ngemfihlo yabo. Wena ukhethe wena ekhaya ukuthi ulungise lela khaya leliya, ulungise la muzi lo abantu sebethi kuvalwe ngehlahla, kodwa idlozi lakhetha wena ukuthi sizosebenzisa wena ukuthi uvuse umuzi. So manje wena uma ngabe usugxeka isiphiwo sakho ngenxa yokuthi uzwe kuthiwa idlozi eliso likhulu, uyayibona ukuthi ipurpose yakho noma ipurpose yabantu abadala ukuthi bakukhethe awusayilandeli. Uyayibona lento njalo. So bantwana bedlozi, mina ngimncane kakhulu, ngithanda nje ukusho ngimncane, ngiyafunda kubantu abaningi, ngiyafunda edlozini ukuzehlisa futhi bantwana bekhehla. Masifundeni ukuzehlisa. Uyabona kulabo abathwasayo, awufunde ukuzehlisa kumuntu okuthwasisayo noma ngithi ugobela. Yini na? Ngoba likuthathile idlozi lakho lakisa kugobela, ngoba lifuna ukuthi uyokhula, hayi ukuthi wena uyokhulisa ugobela. Iyazwakala lento le. So awuzihlise. Kwesinye isikhathi noma uyazi into kodwa uzame nje ukuzehlisa, ube ngumuntu ongazi lutho, uzwe abantu ukuthi bathini. Ngoba kule ndlela kukhona kukhona abakhulile abantwana bedlozi. Yebo. So wena musa ukuba uMr Know It All or Mrs Know It All, cha isebenzi kanjalo edlozini, ngoba sonke sihlale sifunda la endleleni kamoya abantwana bedlozi. Uyayibona? So awuzihlise. Uyazi umkhulu indaba ezizwa unokuthi kumele umuntu ajwayele ukuthi noma make kukhuleka acele inkonzo yokwehla, inkonzo yokuzehlisa. Kubaluleke kakhulu lokho umntwana bedlozi. Kubaluleke kakhulu ukuthi uzehlise nokuyiphatha ke abantwana bedlozi nje, lokho nje kumqoka kakhulu nje uma umntwana wedlozi.
kumele nakanjani uyiphathe ngendlela ebonakalisayo ukuthi lo muntu lona ungukhethiwe kulikamoya. Uyiphathe ngendlela ebukekayo. Uyasazi isizathu sokuthi manje abantu abaningi sebegxekiza ngoma sebespenda ngopendo owodwa. Kuyingoba abanye abakule ndlela noma abanye abalaphi indlela abayiphatha ngayo igcina manje isi-affecta nalabo abayiphatha kahle. Sokuthiwa hayi izangoma ey'dakwayo, hayi izangoma ey'febayo, hayi abelaphi abashelayo kukwasani. Uyayibona lento leyo ukuthi zifa ngamvunye. So wena usahamba indlela kamoya, kubalulekile ukuthi uyiphathe ngendlela right, ngendlela ethokozisa idlozi lakho, ngendlela engazukwenza abantu bakuquestione endleleni kamoya. Yebo bantwana bedlozi yebo bantwana bedlozi, masiqonde ukuthi uma usendleleni kamoya kunezinto okumele uyiyeke ezala emhlabeni, ngoba manje wena usuzoboniswa ezinye izinto zakamoya ezingalungile ezenziwa abantu bala emhlabeni, bantwana bedlozi. So kumele wazi ukuthi kunezinto ozozisacrifice. Ngizwe-ke abanye-ke kuthiwa kunokudla kumele ungakudli njani. Naloko-ke kumele ube prepared ukuthi ngiyayithatha le ndlela, lokhu naloko sengiyakushiya phansi. Angithi phela ukuze nawe ngokomoya ukhule mntwana edlozi, nikhule. Enye into engifuna ukuyisho bantwana bedlozi, okugcina sengizophuma ngivalelise, indlela yethu kamoya angeke ifane. Mangikusho lokho angeke ifane ngoba asiphethwe ngabantu abafanayo. Uyayibona, angeke ifane indlela yethu kamoya. Omunye idlozi lakhe lingafuna ukuthi limtshele noma lizenzele, limfakise ubuhlalo, limlayele elele ebuthongweni. Omunye lingafuna ukuthi ahambe ayokhula emzini, yabo. Omunye ahambe ayokhula endaweni ethizeni ngokwehlukana kwedlozi, yabo. So angeke ifane indlela yethu kamoya. Yazi nginokudumala nje kwesinye isikhathi ngithi ngihambela uzwe umuntu wekubuza ukuthi manje wasufaka ubuhlalo wena ungathwasile, ebuza umuntu ukuthi wasufaka ubuhlalo wena ungathwasile ufake kanjani. Lo mbuzo lo uthola ubuzwa isangoma esidala, umuntu omdala kona. Yakungenye indlela, kodwa angifuni ukusho ukuthi ngiphendula kanjani, kodwa ngifuna nje ukuthi angeke sonke sihambe indlela efanayo kamoya. Uyayibona lento njalo, angeke, ngoba labantu babengafani njengoba nathi siphilayo asifani. So angeke sihambe indlela efanayo kamoya, angeke bantwana bedlozi, ngokwami nje angeke. Ngikhulumile bantwana bedlozi, ngizamile ukuthi nginigqugquzele bantwana bedlozi, ngoba ngiyafisa, angithandi ukubona omunye sekebuyile ephohlweni kodwa kungenzeki lutho. Angithandi, akungiphathi kahle, futhi angithandi ukubona umuntu othi umelaphi noma engithi uyisangoma sekenza izinto eziphambene noma ezizogxekisa abelaphi bonke. Ngani
ngento akayishoyo. Angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa nani niyazi khona lo mama we-online twice. Angifuni ukukhuluma ngayo leyo. Angifuni nje kakhulu kodwa uyayibona ukuthi uyiphatha ugcina manje suku-affecta nabanye abayiphathe kahle. So angithandi bantwana bedlozi, angifuni nje uqamba amanga. Ngifuna ikakhulu ulusha noma thina intsha yamanje thina esiphathisiwe ukuthi sisi enjoy isiphiwo sethu, sisebenzise ngendlela efanele ngoba sisibizela ukuthi sizosiza, hayi ukuthi sizocekela phansi abanye. Umcekele phansi umunye umbuka ngoba wena sowuqedile, ngoba wena sowenze lokhu naloko. Lo munye sombheka manje ngisayibeka kanjani. Kodwa ngiyacabanga ukuthi niyangizwa abantwana bekhehla. Ngiyaqala kuyenza into yama-live video. Uyazi mkhulu, angikho ngilo muntu lona onobushayi nje kakhulu bantwana bekhehla. Ngiyaqala kuyenza lento kodwa ngiyayenza ngothando ngoba ngifuna ukuthi ningapheli amandla endleleni kamoya, ningapheli amandla. There is a reason why idlozi lakho likhethe wena. Nonhlanhla Patience Khosana, ngishaye kakhulu gogo, kodwa ngiyazama ukuthi ngikhulume nabantu. Hayi okuningi nje bantwana bekhehla anginako. Ngicela nje ukwehlela ngezansi. Ngibonge nje kakhulu kumkhulu Ndaba Ezitha ngokunginika iplatform. Namanye amakhehla angenile abomkhululi. Yebo, ngibonge nani enikwazile ukuthi nifike ku-live ningene bese niyakwazi ukuthi nikwazi ukuthola noma lulwazinyana nami engizama ukuthi ngidlulise kubantu. Ngimncane kakhulu kule ndlela, ngimncane kakhulu futhi ngiyazehlisa kuni, ngiyazehlisa kumakhosi wenu nonke, ngiyazehlisa ngithi asincengeni indlela kamoya, sikhulisane endleleni kamoya. Sazi ukuthi kunesizathu sokuthi ukhethwe wena ukuthi uphathiswe imfihlo yabantu abadala, uphathiswe imfihlo kamoya. Sikhona isizathu. Ungazingabazi idlozi lakho, lihloniphe, lithande futhi lenzele kahle idlozi lakho ukuze nalo lizokwazi ukuphakama, likujabulele bese liyakubusisa bantwana bedlozi. Akuningi anginako, sengicela nje ukudeda. Ngibonge kakhulu, ngiyabonga kunini enginile, ngiyabonga nama-comment, ngiyabonga. Makube kuhle, kube mhlophe. Amen.